Lapha kusentuzuma ongenye indawo eshaye kakhulu ngenxa yezikhukhula. Iningi labantu abangu461 abashone kulezi zikhukhula baphuma intuzuma inanda nasetshela imnyama. Izikhukhula zaphinde zalimaza nengqalazinda ukuhambisa amanzi kwisihlanza amanzi eseDurban Heights Water Treatment Works. Okuzokhahlameza imiphakathi ehlanganisa yasemhlanga, eMlazi, eClarota, eChasworth, ePhoenix naseClaremont. Unkosikazi Buyisiwe Dlamini namanye amalungu omphakathi banekhishe elihlinzeka abantu abakhahlanyezwa izikhukhula ngokudla namanzi. So kuzosiafetha kakhulu kungabi nawo amanzi ngoba sipheka ngawo, siphuzisa nabantu abadlulayo, siphinde siwashe izitsha mabeqeda ukudla ngoba sipheka kathathu ngosuku. Thina soba sifolwe imbiza ngoba amanzi lana vele ahamba zonke izinsuku, kuzoba inkinga kakhulu uma esenqanyulwa amanzi. Inkampani yamanzi uMngeni Water ithi idinga amalitha angu40 million ngosuku ukuhlangabezana nezidingo zokusetshenziswa kwamanzi eThekwini. Umsebenzi wokulungiswa kwenye inqalazinda uzophothulwa ngoLwezi okuzothasisela ngamanye amalitha angu300 million. Uma ngabe ke wehla lomthamo wamanzi lokhu kusho ukuthi kufanele ube khona esikwenzayo ukuqinisekisa ukuthi wonke umuntu uyawathola amanzi. Kodwa ukwenza isiqiniseko ukuthi wonke umuntu uyawathola amanzi kumele ke sizama ukuthi kwezinye indawo kujikeleze indawo nendawo njengoba sike senze nje makuthiwa kune-load shedding. Lolu hlelo lokuncishiswa indlela amanzi aphakelwa ngayo luzoqala ngomsombuluko. Ezindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.